don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Hey Tabafethu, this video is brought to you by EasyPets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. Welcome to my fans at the TV. It's the Petro Premiership. Another Pirates 1, TS Galaxy 1. I'm joined by Zweli, Brian, Dlamini. Yebo, sanibona mafans wethu bonke abantu. Namhlanje nje ngifuna ukubongela abantu. Congratulate. Ngizoqala ngeTS ngicongratulate ukuthi ngishayile 1-1. Ngicongratulate iSundowns ukuthi ithathile ileague for the 8th time. Ngicongratulate iKhosi ukuthi ithathile iNetbank after 10 years. Yeah. Bese ngiye la kulo match wethu namhlanje. Umatch wethu namhlanje mesidlala si enjoya. Ukuze bas equalize egcineni mesafuna ukucindezela ubra wethu ukuthi angangeni ku top 8. Chiefs. Yes. Benibona iTSC. Iscore sanamhlanje we are very happy ngaso because umngani wami asimfuni ku top 8 sifuna ukuthi njengoba thina senzile umlando ukuthi Netbank sithathe 2 times in a row sifuna njengoba ithathile yena manje sifuna ukuthi naye 2 times in a row angangeni ku top 8. Yes. What do you mean on true? One tower. No, you know what, ne? My wish today. Nigga batla TS Galaxy Pirates win, ne? Then nigga win today. Give me number 7. Yeah. Go bananabo. Give a Paris. Give a Paris. Yes. So they talk too much. Yes. They talk too much. The problem Kaizer Chiefs we are winner one game sisitshela ukuthi senga winner every day. No puti. Yes, ushayile ku Netbank. Akuthi uzospinda futhi. Uzokuphinda. Wangeke umpinde wena. Wena. Uzokuphinda. Wasahlongela ku top 8. Ukhathele mngani wami. Ngikhathazwe yini? Ukhathele. Yini into edlala ngapha? Ngikhathazwe yini? Yini into edlala ngapha? Ngishilo ngathi namhlanje mengenza sure ukuthi awungeni ku top 8. Yeah. Ukhathele. And into efuna ukukhumbuza yona uthe wena uthathe 1 cup ngithathe 1 cup. Okay. Uyabona masifika lapho kuya nokuthi uthathe malini ngathatha malini. Yebo. Angifuni imali ngisikhaphu. Yes, vele wena angeke understand because una 10 years ungathatha ngikhaphu. Okay. Lalela siswami. Uyabona lelo cup sesolibala nalo. Just ukuthi I add the numbers mali sibone ukuthi unamalini. Okay, as calculate. Kaizer Chiefs ithole 7 million from Netbank. Yes. Ne? Yathola 1.5 from Kufa Maplanka Cup. Okay. Asibala we Pirates, our Pirates akumela awabali nje. Awabali ngekhanda. Angeke uwabali ngekhanda. Awabali imali ulalela. iPirates ithathe 10 million. Yeah. MTN. Angithi ngiyachazela. Anginandaba. Ngiya MTN 8 sengwavale wonke Ngiqhubeke. I repeat myself. Ngiya 10 million sengikuvalile. Ngiya 1 cup. Wena ngiya 2 cups. Bathi ibhakani yalidlala. Nayo lelinye cup. How many cup? 1. Lelinye cup sizwe alidlale. How many cup? 1. Lelinye cup leli donation. Donation kabani? Donation kabani? Donation kabani? Ufana ukudonatele. We are fine. We are fine. 2 million. Wenza amaplanka. We are fine. Wathola Finish one.
Wayenza ngizokudonethela futhi sizini ngisazokudonethela ngivale konke nakho mnikazi makaqhubeke konke nakho mnikazi makaqhubeke uthi wena ngizoqala phansi mina ngithi ngiyaqhubeka la mnikazi makaqhubeke ngizoqhubeka uzoqhubeka la isigcine khona mnikazi wena ugcinephi bheka uncikazi wenza so bona ugcinephi so bona wena uyapi ngoba vele ingugu bayifuna unabi yena ingugu yona unabi iri reference iri wayewatazawuza unabi uyapi nakuba phambili unabi uyemuva uyakuba phambili unabi uyemuva Nabi yatsamaye. suka ngifuna hayi sibonge iPirates ukuthi yenzile ukuthi Kaizer Chiefs ikwazi ukuchoma kanje dala ingasakwazi nokukhuluma bebasibaleka sebakwazi ukuza bakhulume nathi siyabonga Pirates nibanike iNedbank kodwa ke thina ke saqhubeka once and always Mabhakaniya sanicela namhlanje mesishota Orlando Pirates supporters sanicela sibuye siqedelele lama games akhona bangasho ukuthi asadlaleli lutho kodwa ngifuna ukunikhumbuza ukuthi sidlalela iBadge sidlalela iPirates iPirates ithina abalandeli be Orlando Pirates if asikho la onale Orlando Pirates alikho sanicela buyani mesishota namhlanje buyani.